Abahlali basemaplazini basaqhubeka nokubhekana nezinselelo zokungavikeleki, ukuxoshwa ngokungemthetho, kanti futhi ukungakwazi ukuthola idingonqangi kanye nokwephula kwamalungelo abasebenzi okuqhubekayo. Iningi labahlali bakulamaplazi lisaqhubeka nokuxoshwa yilabo abathi bangabanikazi bawo nakuba sebehlale kulomhlaba izizukulwane ngezizukulwane mbukeli. Eminyakeni engaphezulu kwama-30 kwangena intando yeningi ngemithetho esisekelo yaseNingizimu Afrika ihlosele ukuvikela abahlali basemaplazini kanye futhi mbukeli umthetho esisekelo wethu uvame ukunconywa njengeminye inqubekela phambili nenconywa kakhulu emhlabeni ngenxa yokugcizelela kwawo amalungelo abantu, ukulingana kanye nokulungiswa bezenhlalakahle mbukeli. Kwenziwa yini ke namhlanje ukuthi abantu abahlale kumaplazi isikhathi eside kangaka babhekane nalezi inkinga? Omunye ke mbukeli wombuzo wethu namhlanje ohlelweni asikhuluma Let's Talk sikubingelele sikwamukele ohlelweni. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Khumbula ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo, shayele ucingo sizwe umbuzo noma umbono wakho. Inombolo zethu zocingo 0117140677 noma 0678. Setholakala futhi mbukeli kumakhasi ethu okuxhumana ku-X SABC Izindaba, ku-Facebook mbukeli ke ikhasi lethu SABC Izindaba. Ukuze kubelula ke mbukeli iqala #asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Mbukeli ngaphambi kokuthi samukele ihambeli zethu ake sibuke na umbiko esukuthelelwe intatheli yalolu hlelo useluleko Mkhwanazi. Uhlukumeza kakhulu lo mlungu ilungelo lami 37 years nje ukungibona nje. Nguletinye ingcinamba labahlangabetana nato abantu labasuswe emaplazini. Labahlali batsekentulu kwemandla lokwendiwa abanikati bemaplazi kubo. Umlungu akuhlalisi kahle nemfuyo yethu uyayibopha sikhiphe kanenge eRmelo la kufuneka khona imali bo 14,000 bo 17,000 solo sikhokha imali ngemfuyo. Uthi thina siyanathi siyamhlukumeza abangasiphi ila kuzodla khona imfuyo yethu. Umlungu lona ke uma bazoqala ukufaka le drat mina ngumtshele yemlungu le drat lakho uzolifaka lezobulala imfuyo yethu athi hayi ngoba inkomo zethu bezidla khona emahlathini nje zidlala inkomo yonke indawo. Kukhona nekambo esasinikwe yona iNTE wafike wayilima lo mlungu wayihlanyela ihlala yonke indawo bezidlisa kuzo inkomo wayivala. Bongani Hlatshwayo longulomunye walabo labamele bantu labahlala kulamaplazi laseMkhondo uthi sebahambe kwaze kwaphela ticatfulo solo bafuna lusito lokuthi kusitakale takhamoto etihlala emaplazini. Hlatshwayo uthi bancince emahhovisini ahulumende weminyango yokuthuthukiswa kwabantu basemaphandleni laseMbombela kwaze kwaphela ngisho netimali. Abahlali basemaplazini bahlukumezeke kakhulu since 1994 lento ekuthiwa idemocracy nenkululeko abayazi abanayo futhi. Inkinga enkulu kakhulu bahlukunyezwa ngabaqhashi babo. Kuyenzeka kwelinye iplazi uthola ukuthi umlungu uhambile eplazini kungena omunye umlungu bese afika ashintsha indlela yokuhlala kwalabantu. Ebese ngikhala ngako ke kakhulu ke ukuthi iminyango lena esinayo ama department ekungaba uLabor kube uRural Development kube ngamaphoyisa kanye nezinkantolo azikhombisi ukulalela udaba lwabantu ngoba kunomthetho sisekelo okhona kule Bill of Rights uChapter 2 la khona abahlali banamalungelo ukuthi nabo bawathola ama-service into enjengamanzi nogesi kodwa kuze kube manje kule 31 years abakakutholi. Labahlali baphinze bakhala kwehlula kwembuso ukuthi lethela tidzingo ncandi netindlu tesibonelelo. Litilo tekuthuthukiswa kwetindzawo letisemaphandleni eMpumalanga lithi liyadada tingcinamba letihlangabetane abantu basemaplazini aseMkhondo. Umnyango wezinguquko zomhlaba kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemaphandleni uyalazi lolu daba oluphakathi kwabahlali basemaplazini base-Tybosh Spread Farm kanye nomnini plaza. Miningi imizamo eyenziwe ngaphambilini ukuzama ukuthola isixazululo kodwa ayibanga nomphumela omuhle. Yingakho ke manje umnyango usuqoke ukuthi uqoke umlamulo ozimele. Labahlali baphinze bentatinsolode ukuthi emaphoyisa enzawo akabasithi ngalutho uma babika igameko labahlangabetana nato. Emaphoyisa asePiet Retief ayati ngesimo lesikhona saseplazini iSterkwater khona endzaweni yasePiet Retief. Lokhu kutengemuva kokuthi umnikati waleli plazi ete atobikela emaphoyisa ukuthi kunesimo lesingekho kahle sokuhlalisana phakathi kwakhe kanye nalabahlali bakuleli plazi.
Mbukeli yasamukele ihambele zethu Soxaba, Chief of Staff in the Ministry of Land and Rural Development, kanye no-Asenathi Thukela, an attorney at the Socio-Economic Rights Institute of South Africa. Nginibingelele nobabili nginamukele ohlelweni asikhulume. Let's talk. Let me start firstly with you, Babxaba. Ngoba uma ubheka nje mhlambe in the last 3 decades eNingizimu Afrika, ningathi nenze umphumela muphi nokuthi mhlambe inqubekela phambili ebuya kanjani ekuthenini abantu abayithola behlala emaplazini bangaxoshwa ngalendlela esibona kwenzeka ngayo? Umthwalo wabantu basemaplazini usemkhulu kuleminyaka ngamashumi amathathu edlule asihambanga ibanga elide, kodwa khona okuhamba okwenzekile. Okokuqala sikhiphe imithetho emithathu evikela inhlobo ezahlukene zabantu abahlala emaplazini. Okokuqala umthetho walabo esibukhola ngama-labor tenant, la khona kwakuvulelwe khona ithuba lokuthi abantu bafake icelo ukuze uhulumeni abasize ngokusecure ithenye yabo ngokuvikela ukuhlala kwabo. Okwesibili yilokhu ukuthi umthetho wama-farm dwellers, lokho nosavulelekile ukuthi umuntu ohlala eplazini angefaka isicelo kuhulumeni ukuthi thengele iplaza le ndawo ahlala kuyo ayisebenzisayo kule plaza akulo. Okwesithathu umthetho lo kuthiwa u-Esther, umthetho okuvikela abantu ukuthi bangaxoshwa emaplazini. Ukukhishwa kwabantu basemaplazini ngokusemthethweni kuhlukile emaplazini nasemakhaya. Uhlobo lwasemaplazini lunesandla sikahulumeni esiningi la khona uhulumeni ekwazi khona ukuthatha inyathelo zokuvikela abantu abahlala emaplazini. Ngizobuya kulokho nje kungesekudala ngoba ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe mangizobuza uAsenathi ukuthi uyabona ukuthi uhulumeni umengenelela kube khona yini abantu abaye babuyiselwe eindaweni labahlala khona. Kodwa angeke ngiqale ngawe Asenathi, uma ubheka mhlambe amashumi amathathu eminyaka eNingizimu Afrika iye yaba nenkululeko, uma ubuka abantu abahlala emaplazini, ngabe uyabona ukuthi mhlambe isimo sabo sempilo siba ngcono noma kuya ngokuya kuba kubi? Thank you, Sisibongiwe. Thank you so much for having us, namhlanje. You know, the experience for farm workers is still quite terrible, considering that we are 3 decades into a democratic dispensation. If you visit farm dwelling areas, be it in the winelands, in the Cape, in KZN, in the northern regions, in Northwest, Limpopo, farm dwellers are still experiencing almost the same situation as they were under the previous regime. And that is because even the laws that Babxaba has mentioned, as Bizayo, while they are intended at protecting amalungelo abantu abahlala kwi farms, they haven't given them that guarantee and that assurance. Ibenze bafile ngathi nabo bangabenefita kula malungelo alapha kumgaqo-siseko. So sinenkinga when you look at the overall setup and the general livelihood of abantu abahlala kwi farms. That is because just as it was under the previous regime, abantu abahlala kwi farms abekho secured, bayaxoshwa anytime nakanjani na, baxoshwa kabuhlungu without at least recognizing human dignity namalungelo wabo laba bantu. Asenathi ngiyaxolisa ukungena emlonyeni, ngicela nje ukuthi ngihlale khona lapho ngoba uthi abantu abaningi abasahlala kulamaplaza basabhekana nezingqinamba. Ake siqale ngokuthi mhlawumbe usitshele ukuthi what are some of the abuses ekungukuthi wena mhlawumbe niseneyibonile nina njengenhlangano yeseri? So umthetho around evictions kwi farms uqala ku section 26(3) we constitution othi akumelanga ukuthi umuntu aqoshwe lapho ahlala khona ibe indaba yakhe yokuxoshwa ingakhange idlule enkantolo, ngoba inkantolo iye ingajongi ukuthi umuntu uyaxoshwa nje kuphela, iye ijonge nezinto abazibiza ngama-personal circumstances walo muntu, ukuchecka ukuthi lo muntu mayexoshwa la kule farm akazushiyeka e-homeless yini na. So that is the starting point, which when you look at farms leyo nto leyo ayenzeki. Abantu bayaxoshwa ngenkani, bayakhushwa bashiyeke be-homeless.
it is a theme eyenzekayo across all farming regions in the country. Okay. So that is the basic problem, and which is fundamental to the violations zamalungelo alaba bantu bahlala kwi-farms. Babxaba nithini kuloko? Angeke siphike kuloko akushoyo. Umsebenzi usemude. Umsebenzi omkhulu njoba seshilo nomlingani wami ukuthi umthetho ukhona. Kodwa umthetho awusebenziswa ngokugcwele. Okokuqala thina Department of Justice siyasebenzisana ukuthi sithatha ama cases wase court uma kukhona abantu abafuna uku-evictwa. Inkinga ukuthi asikayi promoting ngokwanele. Ngantu bagcina befike late, ugcine sesenkantolo noma ugcina i-order isiphumile ukuthi a-evict. Kanti kube sihlangana ngesikhathi ukuze sikwazi ukuya enkantolo ngokwanele. Ilabo abesingakwazi ukuthenga. Nokuthenga umhlaba kusenzima because ukuze usecure noma uvikele amalungelo omuntu ohlala endaweni noma yipi fanele i-right yakhe register. Ngakho kwamanje uthola ukuthi kuba nzima ukuthenga le piece yomhlaba ekufanele isetshenziswe ngabantu basemakhaya sikhiphe kulo mhlaba okuthiwa private lo we-farmer. Okay. So that abe secured. So ukuthenga lo mhlaba kwamanje kuseyinto enzima yikho lokhu njengemnyango wezomhlaba sijahe kakhulu ukuthi le ndaba ye-expropriation i-fast track heke sokwazi nathi ukungena sikwazi ukuyisebenzisa fully ukuze sikwazi ukuthenga umhlaba because ama-issues ama-prices ayasikhathameza uma sizama ukuthenga amafama ama-negotiations awapheli. Ngakho-ke kuyoba ngcono akhona sesikwazi expropriator sikwazi ukunegotiate i-price umhlaba usurejistiwe kubantu basema. Ngizothanda ukuthi masibuya eyitolo sikhulume ngendaba yokuthi mhlawumbe umuntu ophethe itayitela nomuntu othi mhlawumbe kwesinye isikhathi mina ngixoshwa ngokungemthetho kodwa anginayo itayitela kodwa kade ngahlala la umhlaba wokhokho lo umuntu onjalo nimsiza kanjani umnyango yini into angayenza ukuthi akwazi mhlawumbe ukusondela kini asenathi noma asondele kini babxaba makafika kunina kufanele aphathe ini ngizothanda ukuthi lezi impendulo sikutholele zona uma sibuya nje eyitolo unganyakazi. Bukala ke sikhumbuze ke ukuthi ungasishayela ku 0117140677 noma 78 setholakala futhi mbukele ku YouTube na ku SABC Plus. Khumbula ke mbukele ukuthi namhlanje sikhuluma ngabahlali basemaplazini nezinkinga ababhekane nazo ngenayo mbukele uSibusiso Xaba Chief of Staff in the Ministry of Land and Rural Development. Sikhona futhi mbukele no Asenathi Thukela, an attorney at the Socio-Economic Rights Institute of South Africa. Angize kuwe mhlambe Asenathi umuntu mhlambe uyake asho kwesinye isikhathi athi lo mhlaba engihlala kuwo umhlaba wokhokho anginawo amaphepha kodwa umhlaba wokhokho la ngahlala ngakhula ngihlala la nabantu basekhaya bahlala la siyoqhubeka futhi sihlale khona la kube khona umuntu mhlawumbe futhi aqhamuka phethe itayitela asho ukuthi yena nangu unawo umthetho omgunyazayo ukuthi akwazi ukuthi ahlale la kulomhlaba umuntu onjalo usizakala kanjani? Well ziningi situations ezinjalo sisibongiwe ziningi situations apho abantu abahlala kwi-farms baclaima i-ownership over umhlaba abahlala kuwo bayiclaima i-ownership because if you understand the history ye-land dispossession in our country you would understand that kunabantu abaningi abasuswe kumhlaba wokhokho babo umhlaba abanelungelo kuwo ba remove ngonkani nge-regime esisuka kuyo ezo situations zikhona ziya-exist eziningi. So in 1994 uhulumeni weza nomthetho we-Restitution of Land Rights Act that gave abantu i-options zokuthi bakwazi ukuthi bafake i-claim over umhlaba abakwazi ukuthi bamotivate bacacise ukuthi why bacabanga ukuthi banelungelo lapho kulomhlaba and why bekumele ukuthi lo mhlaba ubuyiselwe kuwo. Ngiyacabanga ukuthi umnumzana uXaba who can expand on that process and ukuthi hamba kanjani and all of the problems that abantu bazifaceayo mabefaka ilungelo nesicelo sokuthi babuyiselwe umhlaba. But what I can tell you is that currently
that process has its own failures to a point that we are currently sitting with about 5,700 more or less pending claims. Abantu abathi lo mhlaba esihlala kuwo umhlaba wokhokho bethu, umhlaba wasekhaya, umhlaba wabantu bakuthi, and sifuna isicelo sokuthi sibuyiselwe amalungelo over lo mhlaba. And sometimes iba ngumhlaba currently osetshenziswa as a farm, umhlaba currently that is privately owned by some farmer or by some institution, but babe besithi ngumhlaba wokhokho wethu lona ngumhlaba wasekhaya lo besifuna ukuthi sibuyiselwe lo mhlaba. Allow icolleague yami ukuthi explain on the process and why the process has not yielded any success. Babqaba ngiyacela futhi nje mhlawumbe ukuthi ungangenelela ku process ngoba uyasho ukuthi futhi esikhathini esiningi anivamanga ukuthi nikhulume mhlawumbe phecelezi to advertise on the processes here. Ake simsize umbukelo oshoyo ukuthi I've got a title deed and at the same time nangu omunye umuntu uthi yena for multiple generations they've lived on this land. Umuntu one title deed nalo okade ehlala la imupho namandla nimsiza kanjani? Amalungelo omhlaba awanazi idebhisi, awana ihierarchy. Alikho ilungelo elincane nelikhulu. Umuntu oseplazini akadingi ukuba ne-title deed, udinga ukuprova kuphela ukuthi wangena ngemvumo ukuze avikeleke ngemthetho esinayo edepartmentini. So kukhona laba abahamba ngokuclaima umhlaba, labe restitution njengoba desho umlingani wami, bese kuba khona ukuthi ngoba ngangihleze eplazini nganginemvumo yokusebenzisa umhlaba ongaka. So kulowo mhlaba unamalungelo, ngakho ke uhulumeni kunomthetho okuvikelayo kulowo mhlaba. Okay. So abantu abangemanama titela abangayekeli amalungelo abo. Babxaba ngiyaxolisa ukungena emlonyeni. Ngiyaxolisa ukungena emlonyeni sinombongeni wase Free State ngingathanda ukuthi simthathe mhlambe unombuzo singakwazi ukuthi siwuphendule. Baba sawubona. Yebo sanibona Nkosazana. Siyaphila baba siyaphila ungaqhubeka. Ngiyaphila wena msakazi wami uyahlupha lokhu ngoba sekunesikhathi eside kakhulu kuthiwa sathola inkululeko, kuthiwa sathola ukuthi thina sinemithetho engaphezulu kwamanye amazwe, kodwa abantu bakithi basahlupheka ngalolu hlobo abahlupheka ngale emaplazini okuthiwa kwabuyiselwa konke kubantu. Kubuhlungu kakhulu lokhu makhumalo ngoba uhulumeni wethu uyakhomba ukuthi uqashe ngesithupha nje kusuku ukuthi abantu babe namalungelo ngempela. Ngeke ususwe nje lapho wafika nje wakhe khona ulokhu wazalwa wakha lapho bese kuthiwa suka le ndawo ekabani. Kuyinkinga kakhulu lokhu esikhathini esinjengalesi, nalokhu awubheke nje ade kukhona lenhlangano lena okuthiwa G20 ayikhulunywa indaba yokuthi abantu abasukuhlupheka ngalomhlobo njengalo. Okay baba. Kungani? Ngiyakuzwa baba umbongeni Free State. Babxaba nethini kuloko? Angimzwanga kahle beliphansi kakhulu Phephisa ngixolise kakhulu. Uthi uhulumeni ngathi uqasha ngesithupha ngendaba yabantu abasuswayo emhlabeni abazalelwe kuwo ngoba esikhathini esiningi abantu bayaxoshwa emhlabeni wabo and uhulumeni eqhamuka esefuna ukuthi mhlawumbe uzobasiza kodwa phinde futhi angabasiza buyele futhi aqashe ngesithupha. Uyaphinda futhi uyakhuluma ukuthi abantu eNingizimu Afrika bayahlupheka ezweni labo kufanele ngabe bona baphila kahle kulona. Uqede ngokuthi ke inhlangano enjenge G20 ayikhulumi nangokuhlupheka kwabantu kodwa ngingathanda ukuthi simphendule la ethi nina ni umnyango nicasha ngesithupha anibasizi kahlehle abantu. Mina njengomnyango akufanelanga basicasha ngesithupha. Ngenze ukuthi unembono la khona sacasha khona ngesithupha. Kodwa umsebenzi wethu uvikela abantu abasemaplazini. Kodwa kusemsebenzi wethu sodwa. Ngoba isikhathi esiningi khona nobugebengu obuqhutshwa i-racism. Lapho khona abaphethe amaplazi bephula umthetho bekhipha abantu ngaphandle kwenkantolo njengoba deseshilo
umnakwethu. Akekho umuntu okufanele evictwe ngaphandle kwe-court order. So kodwa iyenzeka. And uthola kwesinye isikhathi inhlaka zikahulumeni sibanhlaka singakwazi ukuyisebenza sonke le ndaba ngoba ubugebengu into yamaphoyisa. Uku-evicta ngaphandle kwe-court order ubugebengu and kufanele kuhandlishwe kanjalo. Kodwa kwamanje kusahandlishwa kusathathwa ngazuthi nje yinto eseceleni efanele ikhulunywe. Obunye ubugebengu abuthathwa kanjalo. Uma kukhona umuntu ontshontsha into eplazini ayithathwa ukuthi hayi fanele akhulume ngoba bonke abantu bahlala ndawonye entshontshela umlimi. Kodwa uma umlimi yena entshontsha ilungelo labantu ithathwa kancane leyo. Yileyo nto singumnyango esisazosebenza ngayo sixhumane nabanakwethu abaku-justice for ama prosecutors nabakumaphoyisa ungqongqoshe ubhizi uhlela imhlangano nozakwabo ngalezo ndaba. Masibuya eyitolo babacabanga ngizocela ukuthi mhlambe nakuwe asenathi sike sibheke ukuthi yiziphi ixazululo zalenkinga kodwa futhi kuwe babacabanga ngizocela kakhulu ukuthi njengomnyango usicuphise ukuthi ikuphi la abantu banganithola khona mhlambe ukhona umbukelo sibukele namhlanje udinga usizo angakwazi ukuthi anithole kanjani yipi inombolo yocingo noma mhlambe an email address noma ukuthi abantu benze njani mangabe beyithola bakule nkinga mbukeli sokuphendula khona manje unganyakazi siyabuya. Mbukeli sesiphethe nje ake sibheke nje ngokuphazima kweso isombululo zalenkinga asenathi angiqale ngawo. Siyabonga sisibongiwe. I think the way forward is clear is that government must provide regulations. Uhulumende makafaka igrip over imithetho ayanyanzelise imithetho. Just recently i-Constitutional Court iyafinda ukuthi abantu abahlala kwe-farms mabavunyelwe ukuthi babe nemfuyo lapha kwe-farms. Akuyonto leyo bekumele ukuthi inkantolo eshoyo bekumele uhulumende une-regulations umzekelo zokuthi zonke lezi zinto zenzeke. So imithetho ikhona into edingekayo i-enforcement nokuthi abantu abane-resources ukuthi ba-access ama-courts bakwazi ukuthi ba-defend ama-rights wabo. Isimbulu nje injalo. Babxaba singakuthola kuphi? Ningasithola ku-012 312 8911 cele umnyango wethenya yiwo osiza ngale nkinga. Ngizocela usiphindele futhi 012 312 8911. Angenibonge kakhulu nobabili ukuthi nihlanganyela kanye nathi nababukeli bethu ukuthi nikwazi ukuthi nibacuphise ngolwazi abangakwazi ukuthi babe nalo mabebhekene nalezi inkinga. Ngibonge kakhulu nje kini nobabili ukuthi nibe nathi nakuwe mbukeli ukuthi uhlanganyele nathi kanye nezihambeli zethu. Sibusiso Xaba, Chief of Staff in the Ministry of Land and Rural Development kanye no-Asenathi Tukela, an attorney at the Socio-Economic Rights Institute of South Africa. Khumbula mbukeli ukuthi uhlelo luyaphinda futhi kusasa ku-SABC 1 ngehora lesithathu. Sikhona futhi mbukeli naku SABC Plus ne YouTube. Akubeke ngokusala Xaba.